Lushubile udaba lukaWelile lokho kulandela amazwi awalandelisa kuMawhoo njengoba-ke wayigxeka ingoma yakhe kanye-ke negcoma elisha lebizwa ngeGushi. Sawubona kuphinde ku-platform yekhona lombuso njengamanje ukubingelelayo yena Mathinta Cosi Ntombi umqamela amahlaka abanye baqamela imali sikwazi. Ngane kwethu ungabe usuku lakho lokuqala ulancothonze ukulungela upress subscribe button. Share uphinde comment wenze sure ukuthi uyalike uze njalo uma sikufaka amavidiyo kube wena uqala ukuthola notification. Welile mchunu udaba lakhe lungenelelwe nawo uthisha wesizwe waziwa ngoTK Zuma one-content laphana asuke-ke kungazi ukuthi abantu basuke beabafundi bakho. Ubuze nje wangananazi ukuthi ngempela ikwenzeni ingane Welile yini le ekwenziwe ingane ukuze wena uzuyithuke kanje. Kakhulukazi abantu abaningi bababaza ukuthi hawu cha uWelile waze wanganazwelo ukanjani ukuthi asukela uMawhoo kuwumuntu wesifazane engabe mhlawumbe ungomunye osesayidini laMawhoo. Ngaphandle kokumosha isikhathi kamntwana sekhaya angifakele yona ividiyo yathisha wesizwe ekhuluma noWelile. Qhawe lesizwe. Uyazi qhawe nithatha uMaskandi na ubeke ezingeni esingakaze nje size sicabanga ukuthi ungahle ufike kulona. Uyazi kumanje uMaskandi awucompete na Jandra nje okwamanje nje. Ngenxa qhawe la. Angicabanga ukuthi ngakhona umlandeli yakho cha. Ongahamba eTikTok noma lele unasiphukuphuku webo lalilale noma wakhona ingoma ngamanqamanqabe webo Qhawe la ngicela ubuye ngikwele kwena nje ngoba isikhashana ungadini. manje ngisathi le ngoma ethiwa igushi isihlama Hayibo Max noWelile lapho nimenza nomunye umntwana. Hayibo ngiyakhuluma nje. Nimenza nomunye umntwana kwenze njani? Ozanla ngaphambili nobabili. Max nawe Welile uzani ngaphambili. Kwenze njani nimenza nomunye umntwana? Na busy nje namchaba ngentamba nje kwenze njani naphula wezobe enye ngane yenzeni kunini? Nibangani nengane incane kanje? Ngiyayibona le ngane ingane nani? Nibangani nje nayo nibangani nibadala nibangaka niyaphinda naseklasini nibhizi nje niphindela nifelela kona lokho. Yonto nifelelayo le ukuthi nizobhudubuzana nezinye ingane la. Yenzeni le ngane kunini? Nenza straight lento nenenza kulwa. Nibhizi nifaka ingane njena enxushunxushweni engahlangene nazo. Anibani ukuthi niyobulala umculo kaMaskandi ngalento eniyenzayo. Imuphi umculi ozovuma ukucollaborate nomculi kaMaskandi uma nina nimile nje nenhlamba nilinde ukumchapha ngenhlamba engenzile lutho iyathini le ngane kunini? mina ngumfo kaMakhanya mina nje ngumfo kaMakhanya kahle uba usekhuluma wena ngitshale nje ukuthi ubani othekhuluma. Yazi kuyokusiza ukuthi uvale lo mlonyana wakho. Wena uhlezi uphise okunye nje uphise inhlamba nje. Nobabili niyafana. Angazi ukuthi yini ndaba ningavele nje niye lapha emathwaleni niyoshada straight. Nihlezi niphise ukuthuka inhlamba. Ngathi nje manithenga idatha nisuke nibheke ukuthi ubani enizomdelela. Yini inkinga yenu ngapho kwenzakalani la kunina nobabili? Nina noba kwenzakalani? Yini enzakalayo la kunina? Wena nje lo mbiza ngeqhawe lakho wena ngeke azayenza lento oyenzayo. Umhlonipha akukona ukumhlonipha lento oyenzayo wena. Ngoba yena indlela ahlonipheke nahlakaniphe nahleleke ngakhona ngeke umbone enza lento yenzayo lento enziwe wena. Insizwa le ijongo leliya. Ngishekhuluma uyayixwayxa into azoyisho uyayixwayxa inkulumo yakhe ngoba ufundisekile wena bese uma ngemva kwakhe uchapha abantu ngentaba bengenzile lutho. Suka lapha mwami. Izinzona lezi. Awazi kwama bulletproof ama calbotani wona lawo. Uzuyibona ukuthi uDom kanjani? Uthuka abantu ugqoke neuniform yomsebenzi. Hlola Mawhoo ozohlala la sisi. Uzohlala la. Hlala la. Sala usungivulele iwendele lana ntombazana. Nina anginazi nje ukuthi njani. Anginazi nje. Anginazi napheka ngabhodwelini nini.